Obuhle benkolo ye-Islam buvela ku-Allah umdali wethu lo. Islam indlela yabaprofeti bonke, ubuhle be-Islam bubonakala enhlizweni. Sisebenzela umdali womhlaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ukuthula nezibusiso zikaMdali mazibe kunina nonke. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ulis-sidqi wa safa. Cha bantu benkosi, alhamdulillah, siyabonga ukuthi uMvelinqangi esisihlanganisile futhi namhlanje. Uyangibuka mina ngiyakubona kodwa ngikubonisisi kahle. Alhamdulillah, lana kwa Deen TV noma Habib Milanzi angihambi ngedwa namhlanje, inshallah ngihamba nezivakashi la sobe sidikadika khona ingqinamba esihlangabezana nani nezakati inshallah. Behlala ke ube nathi ke inshallah sikuzokwazi ukuthi sisazane usazane noma uyaleke ekuthenini ekukhulumeni ngani ngezakati, ngoba kubalulekile ukuthi siyazi. Baningi abantu asebegugayo manje, umuntu uthola usela ko 30 ula ko 40 kodwa akayikhokhi izakati. So inshallah namhlanje ukuhlale nathi ukuthi usize ukuthi sithini inshallah. Mhlambe nje kufuzabe kade waqala wakhokha, nami inshallah ngizocela nje ukuthi isivakashi sethu azithule inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unjani Sheikh? Ngiyaphila kakhulu. Alhamdulillah. Naam, isihloko namhlanje uSheikh uzosho ukuthi uvelaphi uhlalaphi inshallah. Mina ngu Isa Kabudula. Ayiwa. Ngazala le eMalawi. Alhamdulillah. Ngafunda khona. From there I came to South Africa. And lana ngihlanga phansi futhi. Ngafunda and I'm still learning. Some of the courses which I'm doing is policy studies, which if I am to finish with my degree, I will be a policy consultant. I can be a politician, I can be an advisor to the politicians, I can be anything to do with the policy making. Alhamdulillah. Namhlanje ke kubalulekile ukuthi inshallah sibheke ukuthi izakati ikhuluma kanjani, njengoba sekushilo uSheikh uba nenkinganyana ukuthi ekhulumeni ini isiZulu uzothi qaphu qaphu lapho kwisingisi ethi qaphu qaphu nasesiZulwini, nisixolele inshallah. Kodwa bekubalulekile ukuthi ngimfake naye azoyala njengoba sazi abantu bamdali sonke inshallah. Naam Sheikh, ukubaluleka kwezakati, yini izakati inshallah? Izakati namhlanje abalaleli, ngiphinde ngibonge Maulana Habibu Milanzi for the invite. Sibonge futhi i-Deen TV management for leli thuba leli. This is a big ithuba for us and the entire world, including those who will be listening from us and who have been listening also before. Maso sithi izakati le igama le ise in Arabic form, kodwa ithi isuka kule uthi tazikia. If you talk about tazikia, ukuhlanzeka, cleansing. So if a person got the money which is enough to be counted as a zakat payer, so to wena uzokwazi ukukhokha le imali ethi zakat, so to wena uyihlanzayo wena, ngoba kuna impacts or important things in this zakat. Before I go very far, sithi konke umdali wakusho wasitshela tisikwenze, it is important for us to do it. Konke umdali wasitshela tisingakwenzi, it is dangerous to us. So on the topic of zakat, wena as a businessman or any other person, even if you are not in the business, kodwa uyakwazi ukulima ube ne imbewu le itshaliwe kahle, uyakwazi ukuyidayisa, be it cabbage or any other, including umbila, imali yakho le uzokwazi ukuyidayisela lapha. Kuba nemigomo where you must give out as zakat. Izakat imali yakho incane kakhulu ngoba every 100 rand unayo masoti ihlele kuwena for the whole year in your bank or savings. Yona le si kakuta kakhulu in the zakat. So if it is 100 rand ibe nawe for the whole year, so ukuthi owisha umphakathi u250. I-calculation yakhona is 100 rand times 2.5%, which is 2.5 divided by 100. So uthi uzobona ukuthi out of 100 yonke uno 250 cents to give out. So the more the 100 rands you have, the more the 250 you are accumulating, which does not belong to you as a person who needed to cleanse yourself. Alhamdulillah, mhlawumbe nje Sheikh ma basiyale lana ekuthenini ukuthi if mina mangimabe ngumuntu ongithi ngifuna ukukhokha izakati and ngiyabona ukuthi no, even if ayikho the way you said it, even if it's not the way you said it, ngendlela osho ngayo, but I do get some money sometimes, I don't get some money sometimes, ngiyayithola imali sometimes, angizitholi imali sometimes, ngenze njani kodwa nginesifiso, I have desire and love to give. Okay, so ukuthi imali yakho iyafika ingahlala ebhankini ingakwazi ukuyilokhuza kuyifaka endaweni eyodwa where it can be calculated as a nisab for zakah. So ukuthi wena ufuna ukhishwe imali yezaka, so, no, not zaka, sadaka or any other or lillah, ngoba ilillah it got no conditions, ayina ma condition maningi, ngoba imali ya lillah it is wena uyayikhisha unikeza uNkulunkulu, but idliwa abantu. Yabona ilillah unikeza noma bani, hayi bone futhi ukuthi lona Muslim waseMalawi or waseZimbabwe or wasekuphi, ilillah leyo. Even if a Jew, uyakwazi ukuthatha imali yakho umnikeze iJew as far as it's lillah. Kodwa izakati ine ilokuze ne inemigomo. No, you cannot give to anybody except a Muslim. Okay, okuchaza ukuthi akekho umuntu okumele umnike ngaphandle komuntu oyiMuslim kuphela. Izakati leyo. Izakati leyo. Okay, ke mangizobuza ke Sheikh ukuthi ngaphandle komuntu Muslim, wena njengoba say for instance when you are giving zakat and you're saying only Muslims have to get zakat. Ama Muslim anjani okumele eyithole zakat? Not the ones that have to give, but the ones that had to get first. Abanjani mhlawumbe umdala umncane? Bismillah. Azithini uNkulunkulu wathi wamfiku fi sabilillah, wa anfiku fi sabilillah wala tulku bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Le ayat le ise Bakara, is Quran 2 verse 195. uNkulunkulu utshela thina that you must give in the way of Allah. You must give, negera imali yako in the way of Allah, and izenzo zakho or izandla zakho singakuyenze wena sikulahlise indaweni ingekho or in destruction. Tahaluka is danger. Your own money can throw you in danger based on the usage uyisebenzisa ngayo. So if imali yezaka yeza iphinde ihambe or ile imali, how to calculate ukuthi ubani unikezwa le imali. IQuran ithi people who need to benefit from zakat are only 8 groups of people okumele beyithole. Alhamdulillah. The first people to get this money must be the poor. Laba hluphekayo. The second people, they must be those who are needy. Laba idingayo. The poor and the needy are different. Which is sizochaza futhi masisikhathi sikhona. The third people are the ones like wena nami sithi siye kwabantu labo banemali zabo, ama businessmen or people who need to give their zakat kodwa bakanasikhathi. Bafuna bathumele thina or thina we have sizenzile ukuthi thina zoba ama collectors ezakat. So thina futhi sine iportion yale imali. Babiza ukuthi people who collect the money. Bona nathi sifanele sibe in those category of receiving zakat. Number 4, abantu laba bathi babone ukuthi the way ngihlala ngayo la ngibona ukuthi Islam yona i-right, ngifuna ngibe iMuslim so namhlanje. Naba futhi they are qualified banikeza le izaka. Mayishintsha mali. They are eligible to be given zakah. Izakati futhi ayahamba still. Say abantu they are enslaved. Bayahlupheka because of asithini people where there is a war. The Somalia people like in Palestine. Those people are enslaved. I-freedom yabo ayikho. It was like the time of apartheid la South Africa. It means South Africans in those time, they are also those part of the people who can also benefit from zakat. The other group to take the zakat are the ones who are in debt. Mina ngiyahluleka ukukhokhela amabhilo amanzi, ngiyahluleka ukukhokhela irenti, ugesi, imali yokudla nginayo endlini, ingane zami zoya esikoleni azina mali to certify these bills which need money. Izakat futhi, it means I'm eligible to receive zakat to cut all these expenses. Zonke lezi zinto Uyabona le nto, ehe. zifana. Then come to the in the cause of Allah. Wena nami sibone ukuthi from namhlanje se le project le uyenzayo. This is a project which need also zakat. Because there is a logistics which you need to give to the people who are coming here. Yabona le nto? Because this is in the cause of Allah. Bayidinga. Ehe. Wena and the project le iyenzekayo where people are coming to be part kule i-program le, you are eligible to receive zakah because you are in the cause of Allah. Abantu bazofunda kule program yakho, abantu they need assistance from you ngoba bakubona la njalo. Uyi-Muslim futhi. Yes. Yabona lento? Kuna abantu they are stressed out there, balambile for scarcity. Babona ukuthi uMaulana Habibu uyena unama means. That's why nawe because you are in the cause of Allah, izakat sifasikunikeze to assist those people who are voiceless. Then the last portion of the zakat, the number 8, it is for those who are welfare. Welfare about travelers. People can be a millionaire kubo, but because of other people or with this crime which is happening now, a person is coming from either India or Saudi Arabia or America, Malawi, or Zimbabwe. He's a millionaire kubo, but because of internet banking or because of any other crime or whatever can happen, the person is obtaining unchanjaliwe imali yake. This person here is in trouble. He's in trouble, he cannot go back home. There's a number of things which can be made that izokwazi kumwenza abe nenkinga kuti ahambe or akwazi kuba nalezi ndo uzifikela. So lo muntu naye is eligible to receive zakat. Umuntu shuthi onenkinga. Yes. Odinga usizo. Yes. Kumele umnikeze zakat. Okay ke Sheikh, njengoba usuyibekile onke lamasanze. Pho laba kumele benikeze zakat uyibona abayitshethi basile abanye nabaningi. Abanye inshallah Allah Ta'ala bathethelele. Kodwa the most important ones are those who have to give zakat because some of them they think they are clever. Bayitshethi basile. Kumele njani, kumele bobani, kumele abantu bazi TV manje obani kumele benikeze zakat. Mhlawumbe umuntu uhleli nje lapha uyasibuka ufuna ukwazi ukuthi mina ngivumele ukuthi nginikeze zakat. Fa bismillah Sheikh. Wena uzibuke lapho. Izakati ifanele uyikhiphe even if you are in problems, but as far as you got the means. Ngoba izakati le imali which has been kept aside. Sometimes iyakhula or ayikhuli, but you got in access. You are beating others. So kuti wena for zakat to be given, asithini ukuthi imali which you got lapho unayo khona, it's enough for you to keep some. No. You are eligible to give zakat. Unlike the one who is just working to live. Those people, they are also eligible to receive zakat. Yeah. Because they are not meeting the obligations of the life. Tibahlale kahle akwazanga kahle ngoba imali yabo incane. So kuti wena you are in your business or you are employed but you are receiving enough. You got the excess money you are keeping in the bank. When you must give the zakat as far as you are a Muslim. And who to give? The 8 people we have spoken about. The poor, the needy, the welfare, the people who are indebted, those who are enslaved, including those who are even in jail. They are failing to come out because of a 1,000 rand bail. We need to bail them out. That zakat can be used on those type of people. So laba bathi basile bathi ah ngoba mina angikho India ngoba izakat ikhishwa maNdiya. It's not. As far as we are a Muslim, India or not India, Malawi or Zulu or Arab or Chinese or any other nationality you think you are, as far as you are eligible of giving zakat, you must give. Umunyama kakhulu or umhlophe kakhulu, it does not matter. Green. Yes, either you are green or you are blue. As my daughter said, you say, there's no white person because the white is like a paper. Yeah. How can a person be white? So that's the thing. نعم اوكي شيخ جزاك الله. Manje Sheikh awusho mina sekutheleni kunalabantu abafuna ukunikeza ilokunja izakat ngeRamadan. Why bebefuna ukunikeza ngeRamadan kuphela kwezinye inyanga? It's because is it because the money is calculated in the month of Ramadan or what? Because Ramadan changes, Sheikh. So how is it that a person gives zakat only the month of Ramadan, whereas Ramadan was in December, it was in October, was in June, is in June now, is going to May now, and all that. So how do you give zakat in only one place, yet you gave zakat last year in August, and this year you want to give in May? Very good question. Going with Ramadan. Umbuzo lo uhle kakhulu ngoba there is a perception where a businessman think that izakat ifana ikhishwe only in the month of Ramadan. Ngoba bathi kunamalo kuze namaningi. But it's not that way. If your zakat money can be calculated in this month of January, you give it. Say from the January to January, your account has a 1,000 rands. This 1,000 rands calculated to 1,000 times 2.5 divided by 100. That sum of money, it has come in the month of January. When ukhiphe imali in the month of January. If it is zakat yako ifaila in the month of February, you take that zakat and give in the month of February. If you need to give in the month of Ramadan, then you can give other monies. You can give a sadaqah in the month of Ramadan. You can give linda in the month of Ramadan. You can give any other amount of money you think you can give. Not to hold your money, waiting for Ramadan to come, which Ramadan changes. From June, July, sometime with December, all the things. Yes. It means masuti kuyashinja. Now uyashinja. You're not following Allah. Awumfollow Allah lapho. Ucabanga uthi wena uclever kakhulu and you needed to score more points in the month of Ramadan. So uthandazela Ramadan ke manje. Uthandazela uNkulunkulu. So uthi maso ufuna ukuflowisha what Allah has said, you must do it based on what Allah has told you to do. Naam Sheikh, you quoted that in zakat, the people that had to get even wal-amilina alayha, those who are working and that in it, they have to get it. Yes. But some Sheikh, what is the sin of a person that he gets the, say for instance he go for collection, if he gets all and he takes it for himself and he don't give it out. That's kunesona inkulu ngoba lapho uthi they are not eating, bakadle lo akayidle imali except udla umlilo. That's why bathi ningayenzi izandla zakho sikulahlele intahaluka in the danger. Because you are going and collecting and eating yourself. Someone awuyidle leyo mali leyo udla amachako umlilo la. That's why uzobona ukuthi abantu baningi bakoleta izakat either in the form of institution or individuals. Bona bakaye ndawo, they're not developed and they are sickly with it. Bagula abathuthu baphinde futhi bafe bangenalutho. Why? Zakati imali imbi futhi nale zakati. If you don't give it, ikuneza futhi inkinga inkulu wena ungayikhishwanga ngoba you find that ingane zakho ziyagula njalo, indlu yakho le i right ayikunikeza ithuba yokuba khona kahle, uba ne stress in a number of times. Lezi zinto lezo is because awuyikhishwe izakati. Mase zakati le ikhiphiwe ke unikezwe umuntu nalo umuntu akayenzi, So naye futhi niba nenkinga where uba nale nto intuthu ayikho and futhi iyamgulisa, imunikeza stress, aphinde futhi aye ayophuza. Sometimes they even make this person to gamble with it ngoba adinga imali iningi, angithi ithatha imali yamahala from people in the name of zakat, ngoba akayikhishwanga le imali ukuthi iye kwabantu ibasize. Then Shatana comes to him and tell him to say this money can be multiplied. Hamba e casino. You find this person here, a zakat collector, is inundated with the debts. At the same time yena futhi usenkingeni inkulu because of udla yedwa le. Sheikh, so sengifuna nje before sivale nje inshallah jazakallah, sesifuna ama impacts ke manje, sazi manje sesiyayivala nje individually. Izakat le masoyikhiphile, it brings generosity to you. You feel good when you are giving. Suka lapho sincerity of faith, so kuthi wena yachengisa le ukuthi you are sincere with your inkolo yakho yeIslam. Not only that, but also it purifies you. Sishilo ukuthi iyakuhlanzeka, okuchaza ukuthi wena izakat, okuchaza ukuthi imali wena lo iphethe mawunikeza omunye uyageza. That means lo ogezela kuyena wena uthatha insila. Naye futhi uyamgeza. Ngoba akayithatha insila. Akayithatha insila. Uyamugeza naye ngoba ngeke abe nale feeling naye ukuthi ngimcontshele. Uyabona? Niyagezana la. That's why there is naye uzofila ngathi no nami ngcono nginikeza abanye abantu. That's like this. Subhanallah. So ukuthi imali le futhi iya emphakathini. Wena oyikhiphile ize kumina, nami I feel like mina I'm better off nginikeze lo munye kanjalo. Then there is a circulation of money. Yahulu alayhi la hawl. Basho kanjalo ngeArab. Yabona le nto. Kusuka lapho collectively ke manje le imali le yezakati, it will bring social harmony. Yafantu ngeke bashayana. Uyabona le ndaba ye xenophobia. Imali is not circulating, ayihambi kahle a larger community. Because of that abantu they are frustrated with ukulamba, bakafuna ukuhlupheka. By then day they go with xenophobia. When South Africans are not xenophobic, abantu bamunyama wasenzanzi, they are not xenophobic. Ngoba igama lithi xenophobia ayikho in our African vernacular languages. It's an imported name. Kodwa people, they are doing it out of badinga babe ne something isinko that on that day. Uyabona leyo nto. From there futhi kunale social security, so ukuthi okuntshontshelana ngeke kube khona. Then it promotes respect between Muslims. Asifune abantu baye emamosi bayocela imali. When the people who got the money got there, lento le city, we can even conclude to say that izakat, it molds the individual responsibility in caring others. At the same time, it inculcates the spirit of goodwill, where the businessman ngeke asabe the swamp. Naye lo umuntu swamp anganalutho, the poor ngeke futhi abe nenkinga nalo u rich, ngoba the richer assist the poor and the poor also assist the richer. Therefore there is a need of take the zakat and give it so that we can balance the living, because we are social animals as people. Then we need to assist each other. Alhamdulillah, jazakallah Sheikh. Uma ngabubuka koni one nje story, once ngesikhathi kaHadrat Umar radiyallahu ta'ala anhu wavumela kancane Sheikh ngesikhathi ukuthi ukutshontsha kuyi halal. Hadrat Umar once said to steal is halal. So everyone was running, bonke abantu bebegijima beyontshontsha just to waken up laba bantu aba rich ukuthi hey vukani emqondweni. Then he said no, it's haram now. So okuchaza ukuthi inshallah kumele sizame ukuthi imali siyikhiphe bengazi abantu bezontshontsha kithi beshaye besithakathe besibulale inshallah. Alhamdulillah, cha siphela lapho isiqephu sanamhlanje, ngokuzayo siphinde sizophinde sihlangane inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ukuthula nezibusiso kaMdali mazibe kunina nonke.